Ngibonga ukuthi usuku lanamhlanje lihambe kahle. Ngibonga umndeni wami wonke, uma abafowethu, bese ngibonga osisa nobhuti nehlobo zasekhaya bezisiphelezelile engade singa. Ngiyabonga kakhulu nomakhelwane. Mina ngumbuso wadlula umkhonyana indlela sekwenzeke ngayo ngendlela sengijabule ngayo uma kufika abasekhona lami into abazenzela ekhaya kanti basuka kwenye indawo thina sijwayele umbondo ongayo kuleli zwe lakithi asazi ukuthi singabonga sithini kwabasekhona lami kwagwala ngendlela osijabule ngayo uma sezofika lolu suku ukuthi belethe ingcebo masondo la ekhaya sesikhulekela inqubekela phambili thina abakwagwala bebenzisana ngoba nomndeni wami nami ngibonga emndenini wami wonke ukubambisana la ekhaya kwaseze sawuphetha umcimbi namhlanje sicela ukuthi-ke uNkulunkulu asibeke noma wengane zami kuze kufike usuku lokuthi sibophe ifindo. Ngiyabonga.